Nokunyamezela ngifuna bakubone kithi lekelela Thixo nofefe ngigcine seduze nami. Iyangicela nje mina le ndaba abantu. Sorry. Kodwa ngakukhuza. Ya wangikhuza mfethu kodwa dluleke kuyona. Asingadluli. Ngifuna siqede lento yakho noNdungu. Awugcina siphelile nje vele. Ayikapheli. Ngikuzwa ukuthi Ndungu ungaphinde ungikhulumise. Hawu kanti bekumele ngize ngisho njalo ni. Oh, bekumele iqede ngeqiniso lento ngoba uma kungenjalo lo mfana uzolokhu ekulandela. Oh ngizomtshela ke mase ngimbona. Yo. Yabo uma sewenze njalo, sizwana-ke mina nawe. Okay. Ya, kogcina mina la. Ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza ayisuka wow ngiyamthanda. Sure Enzo, Sure. ngisakasabela ngisadlala ibhola. Yabo uma bengibuza la ekhaya, usho kanjalo. Okay. Gcina! Enzo! Eh, ziphi-ke lezi ngane? Yebo anti. Awuhlali lana uphi ugcina ngifuna umthuma esitolo. Hayi anti ugcina akekho kwamanje. Uyephi? Uthe uyodlala ibhola asabela. Okay, uza lana ngikuthume wena-ke. Funa ungithengele usawoti la esitolo econtainer. Yebo anti. Thatha-ke nani uhambe ugijime usheshe sengivele ngafaka ibhodo sengikhohlwa ukuthi usawoti awukho uphuthume. Yebo anti ngiyeza. Usheshe-ke nani usheshe sengize ngalifaka ibhodo. Eyi, ngcono ukuba ugcine bezosheshe abuye. Awusawubona Enzo. Yandu. Hawu mfethu, usuvuma kanjalo usangidinelwe yini? Cha ngikudinga ngithanda nje ukukhuluma nawe. Eish, Enzo mfethu ngiyaxolisa mfethu. Mina ngifuna usiza thina sizwane sibe nathi. Bengazi lento izogcina isifika la. Oh ngiyakuzwa. Ya mfethu Enzo, ngiyaxolisa. Ngeke kuphinde kwenzeke nje lokhu. Ngeke kuphinde kwenzeke vele ngoba mina ngeke ngisaba umngane wakho. Hawu ngobani manje Enzo? Ile nto oyenzile, cha ngicikile bandla ngifuna ungasho. Hawu Enzo kade ngixolisa nje manje. Okay ngiyazi ukuthi uyaxolisa. Othi ngihambe mfethu ngithunywe ekhaya kuthiwa ngeke ngibuye. Othi ngakulibazisi. Enzo mfethu cela ufike lapha ekhaya emini. Khona i-surprise engibekele yona. Surprise yani leyo? Hawu i-surprise Enzo uzobona uma usufika ekhaya. Oh njengani leyo surprise? Hawu ufuna ngikutshele manje kodwa inokudla phakathi. Ha, into ezimnandi angithi. Ya. Hayi khuleka ngizofika mfethu. Nawe yazi ngefe ngezinto ezimnandi. Hayi okay, ngizojabula uma ufikile. Hamba kuya esitolo ungaze kulibazise. Hayi okay mfethu ngizoza. Wendu! Wendu! Umshana, kathi khona kubizayo ngapha. Ubani loyo? Hayibo, hayibo, hamba ngibheka ngimazi. Hawu. Ya. Uzama ukuthi ubani, umntwana ngisuke ngiyombheka. Joyela kabi. Hayibo. Hayi malume ngabe ngisagcina. Oh, okay, anankinga mshana. Cishe ubuye ngezwa. Ya. Hayi ngiyabonga ukuthi ufikile. Okay. Awungangena ngala. Kanti siyaphi? Shona lezansi. Okay. Sawona anti. Yebo Gcina. Hayibo, usuke wadla kodwa lokhu uhambe ekuseni phela. Uke wadla kodwa? Ayikhuleka anti angakalambi kwamanje. Hayi, indaba yenu. Ungakuphi uEnzo? U-Enzo. Hey, u-Enzo. Oh, uye kaNdu u-Enzo, ukaNdu. Hayibo. Uya kandu. Hayi okay anti. Anti ngijwayela kabi uya kandu. Anti ngijwayela kabi. Uthe usazohlukana noNduku. Manje seza la kubo. Sawubona. Oh, yebo mshana wami, kuhamba kanjani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukhona into? Hayi uNdu ayekho usaphumile uye kamfana kuthiwa ubani awusho umbani ufana ligama lakhe. Uye kamfana kuthiwa uGcini uyagcina uyagcina. Hayi umalume. Imena nje ugcina. Uwena ugcina uNdu uthe yakini mhlawumbe niphambana endleleni. Cha siphambananga. Indlela ekhaya iyodwa kuphela. Hayi bo, niphambananga. Uthe yakini nje uNdu pho ngabe ukephi? Hayibo malume. Kwangathi amfihle nje. Hayi bo, ngabe ngimfihlelani? Angazi phela. Hayi bo, ke ngimfihle mina uNdu wanti indaba nixabene naye khona nibangayo. Cha sixabene. Ngithi cha umazi wena qhubeka usalela ukhamisa. Hayi bo, wena mfana banokhamisile wena. Ukushaya. Yabo, awungijwayeli kabi la wena. Hayibo. Ziphi lezi ngane? Oh, kwangcono-ke nazi. Surprise! Hawu mfethu. Hawu mfethu Duna. Okwami konke lokhu. Eh, Ha. Okwami konke lokhu Duna. asambe sohlala phansi. Okay. Hawu nje mfethu uyithathephi imali engaka? Ave le mali enza mfethu ade ngibeka. Hawu mfethu uyibekela mina. Eh, Hawu mfethu mfethu ngiyabonga. okay enza mfethu asikho-ke lapho mfethu. Ngiyaxolisa ngalento eyenzeka ngaleza nsuku mfethu. Ngangaqondile ukwenza lento ugcine wangiphoxa mfethu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela ungixolele. Hayi khuleka mfethu, khuleka mfethu. Manje wangixolela-ke? Ya ngiyakuxolela mfethu. Okay, asidleni. Mama, sizocela usize ugcina ngezilana. Okay. Hayi ungivimbeleni. Mina ngiyadlula mina la. Sawubona malume. Ya mshanami hamba kanjani? Hamba kahle malume. Naziwa mshanami. Phela mshanami angihleli ngizolanda le nto yami esisebenza ngayo. Usho iphi into malume? Ayikwazi isilima wena. Malume mhlawumbe ukhuluma ngesibhamu. Yabo uzokwenza isilima ngempela. Wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Malume kanti usedle uma nginika ngesibhamu ngenkathi usilanda esikoleni. Ngahamba uyolandela isibhamu sami esikoleni. Ngabuya naso. Angithi mina nginasibhamu singafike sihlale esikoleni. Eish, pho kanjani malume ezosicela isibhamu mina ebeni gcina silande esikoleni? Hey wena mfana. Ucosa ngazi ukuthi wena uhlezi ufika lapha ekhaya uzoboleka isibhamu. Naye izolufika uzoboleka isibhamu umfazi wami. Ngingekho. Malume izolo isibhamu ngisatha ngeke ngisho ukuzingela. Ha. Hey. Kahle kahle ubaba sesibhamu sami. Eh angazi malume. Yabona mshana wami engathola ukuthi wena usesibhamu sami. Ihlame ngizosibhosha lapha ekhanda lakho. Uzonya sana. Eh angisazi malume isibhamu ngivanga ngisithatha izolo. Yabo mshana wami. Book. Chena. Iwe ntombi ngikuthando.